sanibonani ngiyabingelela. Le video le iqondene nomuntu ophupha kodwa uma esephuphile abe nenkinga kodwa ngizokuselela nje abantu ukuthi mina enenkinga sani i-spirituality senu kanjani na ngokukhuleka ma unenkinga yokukhohlwa amaphupho zijwayeze ukukhuleka. Angizokhuluma nje kakhulu, ngizochaza nje kafushane ngithi thola isibane wena onenkinga yokukhohlwa nje amaphupho. Thola isibane esiyelo, ma uthanda uthole noma esimhlophe, usilayithe, ujwayele ukukhuleka, ungakuvumeli ungakhuleki ukuthi kusukela ekuseni awukhulekanga. Zenzele isikhathi, uziphe isikhathi sokuthi uthandaze i-spirituality sakho uma se-right. Lokho kuzokunceda ukuthi ungabi umuntu oshesha ukukhohlwa uma ngabe i-spirituality sakho se-right. Uzakhona ukuthi usizakale okubonayo emaphusheni, uzakhona ukuthi futhi usubile umuntu oku-spiritual. Iphupho libalulekile futhi-ke ukulikhohlwa kuyinto embi engingasho nje ngingafihli ukuthi isuke ilethwe ukuthi ube livila impilo yakho ungenayo. Bantwana basekhaya, uma ungakhumbuli iphupho, lokho makungakujabulisi. Kuba uzithathe ujwayele ukukhuleka ngesibani esimhlophe nje. Sengiqedile, ngiyabonga. uNkulunkulu abe nani.